awuthi nje fahla kancane ngawe igama lami mina ngumpetuleni ngaseMatseleni ngidume ngokushaya indlu yabona indlu ngishaya indlu impela nje bayangazi nasesigodini la noma khona hayi insizwe impela ngiyayikwiza shaya impela ikhanda ngidume nje ngekhanda qhumisa impela yabona nginsizwe ukuthi makuphela iphelele ithe awuyawubona hayi sizwe Okay, yeah. Ingabe ubaba unaso ispouse nje kanje. Uyabona ke lokho mawuthi usuthini indaba ke manje. Yabona mawuthini indaba zeziphathi. Isiphathi angakabi naso. Nina ngakithi vele ngibiza ngesiphathi. Ngakithi sithi uwallet. Kodwa ke angakabi naso isiphathi. Uyabona ngizothi mangabe ngisithola ngoba bengilindele ukuthi njoba inyanga ihamba nje ithi ngizothi manje ngithatha ngapha emsebenzini bese ngisithenga ukuphela kwenyanga sona ngizokuthi ubaba ngathi sisana baba ispouse mangifuna ngespouse ngifuna ngonkosikazi nkosikazi uma uyingane enjalo manje kwawusho ngami ukuthi unkosikazi bekumele usho phela ukuthi uyabona la ukhuluma ngonkosikazi noma wengane uyibeka iqonde yini mfana washaya eceleni kwenza njani yini awena usanga uyibeka iqonde uyabona ke mawusho kanje unkosikazi wena wayekhona benginaye bengiphikisana naye hey kwasho ukuthi wena ilapho abayitshela bayabona bona kanti mina ngakhatha ngelusa mina ngase ngithi ke akahambe sahlukana eyinsukwini nje ube sebuya ke futhi mayebuya ubuye uzothi he baba kaSiphongo mina ngiyathanda njani ngase ngitshela ngavela ngathi wo ayibheke la man ngalesathi ngimthetha kami ngase ngamtshela indaba zakhe athi uyabona mina ngumpetuleni waseMatseleni wangempela angeke ngizodlala wena ntombazana angivuselelwa mina siyona imali eqoqo angeke nje vele ungivuselele uyafika nje uyangivuselela bese kuyaqhutshela angeke uyibone leyo ya ake sithe ukuthi ungasithinte yithi esothinta wena nenze kahle ningishayele impela